ukuganwa komfana kwesinye isikhathi akubi kuhle kwabanye abantu. Yeah. Yabo bengakwenza lokho ukuthi bathi uganwa ngobe yini uthi simlaya angazali umfazi wakhe. Yeah. Yabona leyo wena yonke leyo nto leyo usayibhekanga ngoba abazali bakho sebethe owesibili. Yeah. Wagcoma wathi 18 Yeah. wathi hawu uyamlanda usofika kimi hey mama yazi baba noma lapha bathi ngoba nakho manje wena ukulesimo angithatha owesibili. Yeah. Vele ulindele ukuthi ngingabi nasey. Awazi nokuthi mina ngifila kanjani njengoba wena usungifikela nalenkulumo ekubeni singayilungisile mina nawe lento le. Yeah. Uyayibona leyo nto le? Fika ke lo wesibili. Fika lapha yawusuka lapha kubo kanti lapha nakubo bayisebenzisela yona imbokodo. Hambela mntana uyogana bayamgayela. Ufika la kuwe utamatisi. Sengiyini mina ngiyinje ngisikhokho phaki. Yingakho ngithi indaba yesithembu. Isiphinde yabuya iMthetho TV yakhe isizwe iphinde ifundise intsha esakhula hlala nathi unganyakazi. Phinde ngibingelele mbuke lapha ekhaya kwi-channel yethu eMthetho TV. Njengamanje usabekelelo yena uBeluzi Khumalo umfana oqhamuke eKZN MC ngaphansi esigodini senkosi uMajozi awusukaneni madoda sethi insizwa lakhuphuka ithukeli imnyama kaMnandi umfana ofamous enhlizweni zamajiti Lovelet engafundeki awusukaneni mathewatha bathi mthethelelwe sono umfana owaphalethwa i4x4 eBheketebhen. Namhlanje sizobheka udaba lwesithembu. Kunomala engikuphathele yena uthe igama lakhe uSisithembu. Ngicela ukuthi ngikuthathe ngikubeke kuyena mbukeli sikwazi ukuthi silidingide lolu daba. Sisuyaphila. Ngiyaphila futhi kunjani? Siyaphila. Igama lami nguThembi wakambatha. Bangibiza uMafungwase-ke obhuti bami. Mafungwase. Yebo. Ngiyabonga nje ukuthi ngibe la namhlanje ngitholele lithuba lokuthi ngibe la. Ngiyabonga kakhulu. Yeah. So njemanje ohlelweni senze sikucelile besikucele ngezizathu sokuthi besifisa nje ukuthi sithi ukudingida nje indaba yesithembu. Yebo. Yeah. So mhlambe ngasesayidini lakho isithembu sibona njengento right mhlambe noma njengento wrong. Ayi buti ngasesayidini lami isithembu asikho right at all. Asikho sidalo asikho right. Yeah, mhlambe mina mangathi ngasesayidini lami ngisibuka njengento right. Mhlambe ungangibheka nje umuntu othanda into ebhedayo. Ngingathanda ukwazi ukuthi usibona si right ngokwenze njani isithembu. Kukuphi la siba right khona? Mhlambe ngisheshe ngikuphendule nje lapho. Isithembu kusuke kuyindlela yokukhulisa igceke noma ukukhulisa umuzi. Ngizasothi mhlambe kusuke sewukuthi mhlambe kuzokwenza ukuthi unonkosikazi oqala mhlambe akanazi ingane zabafana. Mhlambe uthi ukuthi ube nezingane zabafana bese amakhehla amadala ekuhlalisa phansi esho ukuthi indodana yazi njengamanje siyabona ukuthi uganiwe kodwa njengamanje since kunenkinga yokuthi unkosikazi lo naye akanayo inzalo yabafana besicela ukuthi uphinde usithathele omunye umakoti ukuthi sizokwazi ukuthi sithola abafana kuleli gceke abazolobola ngeenkomo ezobelethwe ila madodakazi akho nawe yabo. Bese kuba ukuthi ke senifike esinqumeni sokuthi uthathe isithembu bese uyafika uyamchazela lo wakho uqala ukuthi athi amakhehla ngcono angithatha isithembu bese sizokwazi ukuthi sithole ingane yomfana lekhaya ngoba ingane yomfana ikhulisa umuzi walekhaya eyentombazane ibalekile yebo kodwa yona iyaphuma iyogana komunye umuzi ikhulisa omunye umuzi yabo. Ngesidala ngokwaqala. Yeah. Ngeke ngikuphike lokho vele kwakwenzeka. Yeah. Ukuthi uthola ukuthi ukhona umuntu ongatholi indlalifa bese kufanele kube khona omunye ozomlekelela wesibili. Yeah. Kodwa ngesimanje njengoba siphila manje. Yeah. Ayisenzeki leyo nto leyo. Amantombazane noma ngabe kuthiwa mina ngikhona ngokuqala. Yeah. Angimdingo wesibili noma ngabe ngizala amantombazane esikhathini sanamhlanje iwona amele ekhaya. Yeah, okudlula abantu besilisa yebo okudlula abafana. Yeah. Abafana ngingamzala umfana mhlawumbe babe babili. Yeah. Kodwa kulabafana laba bobabili angeke baze bawuvuse umuzi njengamantombazane. Yeah. Engizobe nginawo. Abafana into abazoyenza
bazoyovusa umuzi wakuleyo ntombazane akathandana nayo ngaleso sikhathi aziwe njengomkhwenyana impela owenza yonke into ekhaya ngapha mina ngilambile njengonina mina njengomnina wakhe ngihlale endleleni wayo kodwa ebekhona intombazane iyakwazi ukuthi sivale leso sikhala leso so nje indaba yesithembu esikhathini sanamhlanje ayisebenzi kushuthi ngokwakho uchaza ukuthi kunabafana bakhona ukuthi bebonke emakhweni abo yebo bakhona okay beside lokho angithi inhloso yokuvusa umuzi okokuqala uvuka ngokuthi umuntu abe nezingane zabafana izothi mangabe zikhula makuthiwa ziyakhuleliswa komunye umuzi zikhulelisa izingane izoba isibongo sami njengoba ngokubhalise nje ngowakho malo izingane engizoyizala zabafana mangabe sithola izingane ithola izingane zakakhumalo okay yeah so mangabe uthi wena amantombazane avusa umuzi yabo nalokho ngakubeka njenge point wrong esizathu ukuthi amantombazane awuvusa umuzi kodwa ayawubhekelela ngesimo sokuthi mhlambe siza abazali abasuke bekhona ngaleso sikhathi mhlambe ngesimo semali mawukuneka hle ukuthi asebenze ukuvuka komuzi ukwanda kweceka ayokuba nemali ukuthi asinayo imali la ekhaya kusho ukuthi umuzi wala ekhaya uwile as long kunokuthi nje la ekhaya zikhona izingane zabafana zizokhona ukuthi mangabe zikhula zithola ingane futhi ezala ekhaya yabo manje mangabe ngingadalelwanga ke uNkulunkulu engangiphana izingane zabafana kufanele ngibe nomunye umuntu ozoba seceleni ozokwazi ukuzala izingane zabafana what if loyo muntu loyo mhlawumbe naye uNkulunkulu bengamphanga izingane zamantombazane abafana akuzokwenzeka yini ukuthi lo muntu aphume ayontshontsha ngaphandle abuye nengane ongasesiyona yala ekhaya kuqhutshekwe la ekhaya kuthwele ingane yala ekhaya okay lento yesithembu ngithi ngokwazi kwami nangokwemfundiso engayithola mina ukuthi isithembu ke kube ukuthi unkosikazi wokuqala uba unkosikazi wamakhehla hayi ngoba esuke ezolala namakhehla kodwa ngokosiko lwesintu unkosikazi wamakhehla ngesidala bhuti wami kwakunjalo yeah into vela ngithemele siqhubeke sihambe ngayo le ayisaqhubeki kodwa njengamanje sesiphila kwelinye izinga siphila ngetechnology yonke into isebenza ngetechnology yabona lo nkosikazi wokuqala umshoya ngiphikisana nawo kwakudala ikhathi zamandulo lezo manje sesiphila esikhathini sanamhlanje bhuti wami angeke uthi uzothatha isithembu esikhathini sanamhlanje esikhathini sanamhlanje amantombazane nje ejola nje kungasho ukuthi mhlawumbe umuntu uthathiwe uganiwe ayathakatha hayi kancane bayathakatha yingakho ngithi isithembu ngisifuni yebo ngiyavuma mhlawumbe esikhathini sakudala ngingasivumi isithembu ngoba esikhathini sakudala ubuthakathi babungekho uyayibona leyo nto le futhi bungekho ubuthakathi umnikazi wesithembu wayekwazi ukusilungisa isithembu sakhe esanamhlanje niyahluleka bhuti wami siyalihlula impela samantombazane ungangithanda ngibo wokuqala ngaleyo ndlela engakafiki lo wesibili unele umbone lo wesibili mina ngisebenzisa imuthi lo wesibili uzofika kuye awumazi ukuthi ubehamba zibizona indlela mawufika kuye alwele ukuthi mina uyangikhipha uyayibona leyo kuyaba sengivela izinto kwenzeka izinto engingazazi ukuthi iqhamukapi ngobani zenziwa yilo osuqhamuke naye wena wesibili wamazisa ngami mhlawumbe mina ngamazi yabo mhlawumbe mina mangathi kuwe isithembu si right asikho wrong abantu aba-wrong ibona laba besifazane cha basuke bengekho wrong abantu besifazane angithi bona bafike nemithi yebo bafika nemithi ngizofika nawo umuthi bhuti wami ngobani ungishelile wathi uyangithanda ngakuthanda nami ngakunikeza inhliziyo yami ngithi khona lo phambili ongitshelile ngaye bese ngithini mina enhlizweni yami lo phambili ngifuna ukumkhipha ngoba ngiyamthanda lo and ngifuna ukuba ngedwa ngifuna ukuba naye uyayibona leyo nto le angithi umuntu bangabe ebezoqala ukufika esithenjini uyatshela ukuthi lawe yakhona esithenjini noma ungamtshela uzoba nkosikazi abanamhlanje noma ungamtshela uzovuma athi yebo ngoba yini ngoba uthanda wena
ngiyakuzwa yabo. So into yami ithi i-technology ngeke izingilethele idingo zami zasesithenjini lo ngabangayo ukuthi sekuyiyo manje. Mangabe umuntu wesilisa uneyinhloso zokuthi ufuna ukuba nesithembu, kumele ulandele yonke imigudu yokuthi umuntu onesithembu kumele enze kanjani nakanjani yabo. Kumele enze kanjani ekulandeli nje lokho. Inkingi lapho phela ukuthi nina anibe nisakulandela lokho. Indaba iqala ekuthenini siyasebenzisana nawe ukuthi sibe sesithenjini esinepeace. Singasebenzisana nami ngimdala. Ngiyumkakho omdala. Kodwa uzosebenzisana yini nalo wesibili ozomsumthathile. Angithi mina ngoba lo wesibili okungenzeka angalandeli ngalendlela wena ufuna ukuthi alandele ngayo. Wena mnikazi wendaba. Ngibeke eceleni mina ngoba vele mina ngeke ngimshayele umthetho wesibili. Yebo. Owesibili fanele umthetho la ikhaya ifika wazi ngawe. Kodwa indaba isekuthenini uzovuma yini ukulandela lo mthetho. Engawuvuma kwamanje. Kodwa ngokuhamba kwesikhathi engawuvumi. Lo muntu umthathe lapha enabangani bakhe. Abangani bakhe bebehamba benza zonke izinto ama club ini lo muntu mhlawumbe mina ngiyathwala ekhanda. Lo akazi uvuma ukuthwala ekhanda ngoba akazi ufihla indwele zakhe ngeke usambona kahle efihla indwele zakhe. Lo muntu la ekhaya uzofika epende inzipho. Ahluleke ukubondela ipapa lapha, ahluleke ukwenzela iwashing. Kodwa wena ungithathela isithembu angithi sokuthi ufuna sibe babili ngoba wena uyahluleka yimi ngingedwa ufuna sibe babili uzosi-afforda yini bese sisobabili. Kukuphi la uzokwenza khona kahle, kukuphi la ungezukwenza khona kahle. Mangabe uyindoda ufisa ukuthatha isithembu, into sokumele uyiqikelele kakhulu yokuqala ukuthi lo wesibili mayefika kungabe ukuthi inhlalo noma indlela ebeniphila ngayo ekhaya isiyashintsha. Yilokho esiqikelelayo ukuthi uzozufuna isithembu ngikhona esokwenzani kukuphi la ngingakunelisi khona njengoba ngikhona ngingedwa. Uyamdinga usizi. Uzongisiza ngani ngoba yonke into la ekhaya ngiyayenza. Ikuphi lokho engakwenzi kahle uzozungifunele ikhumo omunye umuntu ozozongisiza. Njengepoint lokuqala nje ade ngilibalile lokuthi kuzokwenzeka ukuthothi kunezinto ezinatural ongakhona ukuthi wena uzenze. Akakafike-ke naye lo wesibili angakwazi ukuthi akwenzeke lezo zinto lezo wena oyidingayo. Angakwazi at all adlulwe yimi mina engikwenzile lokho okuncane kodwa kwangakunelisa. Uzophinda uthini? Ufuna owesithathu ozokwenza lezi idingo zakho oyidingayo. Kufanele phela ukuthi ngimthathe owesithathu. Ngokwenzayo. Angithi ngiyakuchazela ukuthi amakhosikazi ahlukene kanjani. Hayi, kwakudala lapho indoda eyayivumelekile ukuthatha noma 5 noma 10. Yabona leyo. Akaze kuvaleke just ukuthi nina akaze kuvaleke yebo ngiyabona education. Yes. Iyona esilawula education and mangabe uyabheka iyona ephasa kakhulu education okudlula isidala. Mana uyayibona leyo nto leyo. Angithi abokudala lento beyisebenza ngokuthi mangabe uganwa noma abukusazi kusewuqala kuba ukuthi wena as indoda uya provide yabo. So umsebenzi wakho nje umuntu wesilisa ukuthi lo muntu umthathele ukuthi ezovusa amagceka la ekhaya yabo. Mangabe wena uzosuka kini uze ngimfundise ukuthi mina ngwanakho ngifundile kushuthi okuthile nokuthile ngiyakwazi kushuthi wena usazile ukuthi uzovusa umuzi wala ekhaya. Sikiyeke nje okokusidala bhuti wami. Njengamanje siphila esikhathini esinzima. La khona kungekho misebenzi abantu abasebenzi yeso. Bengasebenza abantu uyahluleka ukungi-afforda mina ngingedwa edingweni zami nje. Uyahluleka ukungi-afforda even ekhaya ebaleni uyahluleka ukungi-afforda. Uzosi-afforda yini bese sibabili? Uzosi-afforda yini bese sibathathu? Yini ezobe sikwenza ukuthi usi-afforde sibabili uhlulekile ukungi-afforda ngingedwa? Indaba yokuthatha umuntu wesifazane umlethe ekhaya ayikho mayelana nokuthi uyama-afforda yini. Imeli ibe mayelana nokuthi wena qalo nalo uthando lokuthi ube nami ukuze sizokwazi ukuthi sivuse umuzi wakithi. Angeke bhuti wami ungithathe ekhaya kade ngidla iphalishi ngivuke ekseni ngidla iphalishi nesishebo emini ngidla iphalishi nesishebo ntambama ngidla iphalishi nesishebo ungithathele ukuthi ngizovusa umuzi wakini ngibe ngilambile kodwa esiswini.
Inhloso phela ngithi ukuthi sithole ifuture eright ngithi. Sizoyithola kanjani ifuture right umsebenzi ngeke esikhatheni sanamhlanje? Wena uhlala ekhaya ngiyahamba ngiyozama umsebenzi ngiyaprovide. Simple. Because angithi lento le ingokuthi njengamanje nina anisayi ngokuthi umuntu lo ngifuna ukuqala naye phansi sakhe ikusasa lethu sivuse umuzi wakubo yabo. Lento seniya ngokuthi unani. Kushuthi mangabe ukuthi umuntu akanalutho ngeke uyogana. Cha uzoya phela ukuyogana mangabe umthanda. Kodwa ukuthi akuthathele omunye umuntu ake sithi ke ngiyagana awunalutho. Okay. Siyahlala sobabili siyabheka ukuthi kwenzakalani. Mawusuyibona nawe ukuthi hayi sengiphezulu umkami sesenzile ukuthi nokuthi nayi nemoto senginayo angcono ngithola omunye. Lo uzofika ezintweni ezisetshenzwe ubani. Yimi nawe ngithi uzobe senzani yena. Ukufika kwakhe ngimlethe ekhaya likababa ngithi. So bangimlethe ekhaya likababa leli esiliqale nawe. Useyingxenye yethu, useyingxenye yomndeni. Avume yini ukuhlala la ekhaya afuthwe intuthu njengoba mina engifutha la ekhaya. Noma yena uzofuna ukuba yibag yakho. Mhla wehla uyehla, mhla ukhuphuka uyakhuphuka. Uzokuvuma yini lokho? Noma uzokuvuma manje sakuxoxa nobabili. Kwenzakaleni emva kwesikhathi? Uyaphuma lo muntu uyahamba enyangeni, uyabuya wena uzwa ngaye, awusangazi ukuthi ngiyini mina la ekhaya. Sengigcina ngihamba ngesicathulo esitshekile, sekukhona lo mnawethu. Ongeke wena ubone ukuthi lo mnawethu segijime wakuhambela inyanga zokuthi uzwe yena. Yeah. Noma ngithi ngiyakhuluma mina ngabe ngisazwakala ukuthi ngithini. Yayibona leyo nto leyo usuzwa lo muntu ngoba awumazi ukuthi uthema uphuma wayiphuma eyapi yena. Okanye uthema umfakela imali le mali wayisebenzisela kuziphi izona izinto. Ezintweni ezibalekile zasebaleni noma ezintweni zakhe zokwenza ukuthi wena ugcina umlalela ngalendlela yokuthi mawuhamba naye. Mawubuya naye. Izindlu zakhe mazakhiwe angeke ayifukuzele yena ukuthi uzohamba mhlawumbe athutha amanzi inhlabathi ini wena uzomenzela yonke into. Ngani ngoba usekuphethe intendeni esandla sakhe. Kungani nikheze nikholela ukuthi umuntu wesifazane makuthiwa uyogana isithembini sekowesibili noma sekowesithathu uzosebenzisa umuthi? Ingoba vele kuyenzeka lokho. Into esingeke size sibalekele leyo. Angeke size sibalekele kodwa nawe anginayo isho ukuthi kuzubela ekhaya awungiloyanga ukuthi ngikwazi ukuthi ngithathe izinkomo zakithi ngizisekile. Angena umehluko kuzobona lapho mangabe usuthatha lo wesibili ukuthi noma ungeke usawubona ngoba ngeke usavela mangabe lo wesibili esekuthathe wakubeka entendeni esandla sakhe. Yabo uzobe usumbona yena njengomuntu okuyena okwakufanele umthathe vele wasekuqaleni mina sengumuntu obhedayo. Yabo ngaleso sikhathi mina ngigezela ngensipho namanzi yena ugeza ngamanzi aphiki. Mina ngigeza ngamanzi aphiki. Ake sithi bonke labantu laba ngibathathe emakhaya yabo nawe la ngithathe khona uniphila indlela eyodwa. Esikhathini sanamhlanje ngeke umthole umuntu emakhaya butwami. Bonke abantu basuka emakhaya baye emadolobheni. Bayofuna umsebenzi ngithi. Lo muntu ozomthatha umuntu ozokumthole edolobheni. Kodwa yena ebesuka emakhaya. Futhi mhlawumbe kade esuka ekhaya inhlwempu ngokuthi ngoba usumthole endaweni yayibona esesemadrobheni useyiphethe ukuthi yena wazi yonke into. Yabo ake sithi ke okay noma ngabe umthole khona ke la ekhaya kuzokwenzeka afike la kuwe kimi nawe emzini wesesiwakhile angabi lo muntu ophuma emakhaya. Abe lo muntu ukuthi noma ngabe ephuma emakhaya uzo actor as kubo mhlawumbe bebephila kahle. Yayibona leyo nto. Ayikho into ade iswele. Okay. Ake sibuyelana. Ake sithi ke wena njengomuntu wesifazane njengonkosikazi wokuqala. Makuthiwa mina ngithi kuwe ngicela indlalifa, ngicela ukuthi ngiyoyelana ngaphandle ungcono ungathathi isithembu. Leyo nto eyinto enhle yini noma izoyilula isithunzi sakho. Ngcono mangabe ukuthi mina ngithatha isithembu ukuze sokwazi ukuthi lo muntu lo engizobe ngithole kuyindlalifa kungabe ukuthi umuntu osekobukhoshosho yabo. Ngiyavuma. Ngeke kube kahle kimi. Kodwa umbuzo wami ungawodwa ukuthi leyo ndlalifa mangabe uzoyithola ngaphandle soba nesiqiniseko yini sokuthi yakho.
ikuphi okuzokwenza ukuthi kube isiqiniseko. Uma kunjalo uzoba nesiqiniseko sokuthi yakho mina esayidini lami ngingakhulumeli wonke umuntu. Ngeke ngibe nenkinga nokuthi uhambile wayothola ingane ngaphandle wabuya wayiletha kimi ngayikhulisa esayami. Okay, uyayibona ke ingane nansi iyimqo usho ukuthi noma kwenziwa yonke into nolibofuzo ilungile ukuthi okay ingane yami ilungile as long ngizohlala nayo ngikhulise engeze ukuba bikho uma wayo eduze kwami. Uyazi ukuthi lento ihamba kanjani. Mangabe umuntu eganile mayengafuni ukuthi kube nesithembu ebaleni yabo. Isithembu sigcina sibe khona sigcine sesize siba siningi ngizathu sokuthi sekuyisithembu esingaphandle kanti wena uzohamba ufuna indlalifa yini kibo bonke labantu ngoba wena ufuna indlalifa kumuntu oyedwa ngithi wayithola manje mangabe sekuzoba nezithembu eziningi engaphandle ngingazazi awenelisekanga yini le ndlalifa oyitholile wayithathwa iletha la ebaleni. Angithi lento leyi kanje mangabe umuntu wesilisa ukuthi ufuna ukuthatha isithembu so kuyindlela ukuthi wena njengonkosikazi oqala uyakuhlonipha yabo. Ngihlonipha ngani ngokungilethela omunye umuntu? Kunokuthi kuthiwe uyajola ngaphandle. Hayi akangihloniphi noma ngabe ungilethela omunye umuntu. Kusho ukuthi mina khona la ngingasamnelisi khona. Cha akukho. Khona la ngingasenzi kahle khona. Usebona kungcono ukuthi ngcono ngilandele omunye mhlawumbe yena uzokwenza kangcono kunalo. Akusikhona ukuthi umuntu wesilisa mangabe seba nomunye umuntu wesifazane ukhona kunezizathu esithile sisuke sikhona no yini leyitshela lokho ngeke vele ngingayitshela lokho ungilandelisa ngomuntu ekubeni wawungithathe ungangitshelanga vele ukuthi uzongilandelisa ngomuntu. Mina wangithatha wathi uyovusa umuzi wasekhaya awusho ukuthi kunomuntu ozokulandela ozophinda ozokusiza akuvusise umuzi wasekhaya. Ngithi awusho lokho ukungithatha kwakho wangithatha wathi mntana umuntu ngicela siyovusa umuzi wasekhaya yabo. Awangasho kimi ukuthi mawusuvusile umuzi wasekhaya noma endleleni siqhubeka siyovusa umuzi wasekhaya kuzoba khona ozokulandela. Mina ngazi ukuthi yimi la ekhaya yabo. Yimi umakhoya la ekhaya noma ngabe ngiyazala noma ngabe ngizali noma ngabe ngizala amantombazane ngazala amantombazane. Umuzi la ekhaya uyawubulala phela. Cha angubulali ngoba angizenzeli ukuthi mhlawumbe ngizala amantombazane odwa. uNkulunkulu othandayo ukuthi ngizala amantombazane odwa. Mina njengomnyeni wakho uyangicabangelana ukuthi lo muzi lo mele ungafi mase singasekho sobabili. Nawo amantombazane akhona azosale uvusa umuzi. Intombazane yami yogana noma ingasebenza ilethe ivezandlebe lekhaya lengane akusiyona yale ekhaya mangabe ikhula lengane. Namhlanje amantombazane awasagana esikhundleni sokuthi agana avusa imizi yakubo. Noma ingagana kodwa ukugana mayingaganile mangabe iba nengane ingane izofika nayo le ekhaya ikhulele le ekhaya akusiyona yale ekhaya. Ilungile phela kusiyona la ekhaya manje. What if uyasithatha lesithembu kanti uNkulunkulu wena vele uphinzalo yamantombazane uzosithatha size sibe singaki isithembu silethe ebaleni ngoba ufuna indlalifa. Asikuprove ke lokho ukuthi mina kahle ngiwa amantombazane kuphela kungabe ukuthi ngizame nawe. Yabona ke masingaqala ngokuyokuprove ke lokho ukuthi kahle mina njengoba ngiqhulula amantombazane imbewu yami noma imbewu yakho. Kahle indlela yokuprove ukuthi ngithola omunye umuntu wesifazane. Cha bo akusindlela yokuprove lokho ngoba uzomthola lo muntu wesifazane afika shaya amantombazane mhlawumbe avela kunikeza amawela ofu amantombazane bese uthi hayi wathi ngiqhubeke futhi ngithola omunye kanti ngizothola indlalifa. No way. Indlalifa seyizama. Uyizama bazozibebe bangaka uzama indlalifa bazozibebe u10. Shuthi mina nje wena uzongilethela bonke labo nonkiliyoni abawu10 bazozala indlalifa lekhaya befike bonke beqhulula amantombazane bese uthi angithi lento kanje mase kuthiwa mhlawumbe sewesithathu sekufanele ukuthi mhlawumbe fanele kuze kube wesithathu yini ungabonanga kimi ukuthi ngawazala lamantombazana azaba u5 kumfana engekho kusho ukuthi inkingi kuwe wena uNkulunkulu upha amantombazana odwa ngoba kuzokwenzeka ngingawazali lamantombazane ngizala abafana bodwa bese bebe ba5 yes esikhaleni sakho ehlizweni yakho uyayifuna intombazane uzophuma uyifuna ngaphandle ngoba nakho ngathola amantombazane ngithola abafana bodwa kufanele noma ngabe sekuwamantombazane makuwukuthi wena imbewu yakho ke idalelwe ukuthi uzala abafana bodwa senze njani ngalokho. Isiqiniseko sisithola mase ngithole amakhosikazi akwela. Cha
yini wena ungaqali uhlale nami phansi mama uyabona yini ukuthi la ekhaya uzela abafana bodwa ngesibuye ngabafana ayengamantombazana uzela abafana bodwa and njengoba uzela abafana bodwa intombazane iyadingeka manje ucabanga ukuthi senze njani mhlawumbe ukuze kutholakala intombazane bakhona odokotela hayi noma ungadokthanga uyacheka nabantu besizulu futhi bakhona bangakwazi ukuthi bakumisele mhlawumbe intombazane hayi ukuthi uzuphume efuna ngaphandle asifani mina njengomuntu wesilisa ngikholelwa emasikweni nezintweni zesintu sizohamba ke siye kumuntu wesintu ayokumisela intombazane ngizala intombazane ngokwesintu yes sibayeke kodokotela kuba nento kanjena yabo kuzokwenzeka ukuthi mhlambe akusona leso sizathu kuphela senze ukuthi wena kuthiwe le ekhaya kumele kube nesithembu yabo kube nomuntu okulandelayo ngabe siphe yabo kuzokwenzeka kuthiwe le ekhaya sidinga ukuthi angithi kuze umuntu ethatha isithembu amakhehla la ekhaya amadala ayathatha lo wesilisa amhlalise phansi amchazele ukuthi njengamanje sesicabanga mhlambe ukukhulisa umuzi ngezathu ezithile nezithile yabo so emva kwalapho lo wesilisa uzobe seza kuwena ethi cha yazi ngibe nomhlangano nabantu abadala base bethi abantu abadala kimi besicela ndodana ukuthi sikhulise umuzi ngezathu ezithile nezithile abawukhulisa ngalona omunye oza ngemuva wayebekhetha ukukhulisa ngawo uspecial ngani wena kubo ake sithi nje mina yimi umfana ngedwa yabo le ekhaya kumele kukhuluma umuzi shuthi wena mangabe ukuthi wena ufike ngokuzogana la ekhaya mawufike ngokuzogana uzovusa umuzi nawe shuthi masuphikisa izimfuno zabantu abadala noma izimfuno zamakhehla okusho ukuthi wena la ekhaya sekumele kulalelwe nje izwi lakho alingasolalelwa izwi lami mangabe sekukhona ongilandelayo ngemuva sekufanele ukuthi angilandele kusho ukuthi la ekhaya mina angisendisizo lalutho akukho la ekhaya sengikwenza ake ngiqoqe imithwalo yami ke ngihambe abuye lo wena osufuna ukumletha la ebaleni eze la ebaleni mhlawumbe yena isithembu uzovuma cha mina cha angithi leti kanje lo ozobe efikile uzobe enezindlu zakhe na ingakwakhe nawe lezo zindlu njoba nawe wakhisiwe wakhelwa naye uzokwakhiswa akhe ake sithi ke mina ngifike ngaqala phansi naye uzofika qala uzongasiphi isikhathi the time ukhona naye khona uzofika azovusa angithi naye inhloso kuzovusa umuzi sikhulise ekhaya ngimlekelele kulezo lokho kwakhe umnakwenu phela ngithi kumele nizwane nomnakwenu yini kahle kahle lenibangayo nomnakwenu bangawena cha angithi lethi kanje bangawena lethi kanje umnakwenu kusuke ngasikho ukuthi uzokuphuca indoda yakho usuke ezokwenzani usuke ezokulekelela ezovusa umuzi ngani anguvusile yini mina umuzi ukufika kamnakwethu la ekhaya usuke ezongiphuca wena ngoba mina sonke lesikhathi mangabe ngiba nawe sesiyancipha isikhathi sami nawe luyancipha uthando lwami nawe kuwe kuduma lolwalo oza ngemuva ngoba yena mncane ngithi mina sengimdala la ekhaya leti suke kanje suke ukuthi wena ucabanga ukuthi selinciphile ngezathu sokuthi wena uzoloku ubheka izinto ezithile ukuthi akasibani sekunje ngoba kufanele futhi ngibheke lezo zinto lezi ezithile ngoba kwami akukho nje kodwa ngafocusana kwakho cha why kumele ngifocus ngakwami ngoba kufanele ngibheke yonke into njengoba ngikhona ebaleni ukuthi kuhamba kanjani kusahamba kahle yini angithi akeleti kanje makuthiwa lento ifana namawele yabo mangabe iwele noma amawele ethengela izinto ezifanayo isithembu sifanele kusuka amawele ami lawo usuka amawele akho ngiyavuma isithembu akusona akusiwona amawele akho lo zomthatha uzalwa komunye umuzi nami ngizalwa komunye umuzi amawele kuya understandeka abantu umuntu oyedwa ophuma emntwini oyedwa ngoba wahlukaniswa ngithi amawele angithi leti kanje ayifani labantu laba mabezela ekhaya basuke sebezothatha isibongo sami ngithi babezothatha isibongo sami kusho ukuthi sebabale ekhaya kuyeke lokuthi mhlambe wambatha ngale lo wamkhize yabo nje wasenile ekhaya senimbumba seniyinto eyodwa senibiza isibongo sale ekhaya sekumele nilalele imiyalo yale ekhaya
Mawukuthi wena ufuna ukulalela imiyalo yala ekhaya kusho ukuthi wena ufuna ukuphila ngezinqumo zakini. Cha ngihambe angizophila ngezinqumo zakithi ngoba kusho ukuthi la ekhaya umsebenzi wami awusekho. Sekukhona umsebenzi walo osumthathile wesibili wakamkhize. Mina umsebenzi wami awusawubona la ekhaya kuwe sengifana nento engeyilutho. Yayibona leyo nto. Isuke ingekho kanjalo. Isuke kanjalo vele. Ngeke siphinde ihamba kanjani? Ihamba nangokuthi mina niba nesikhwele kakhulu. Kufanele. Ngoba awuthanga mangabe ungishela wasibiza sobabili noma Mkhize wazosishela sobabili wangishela ngingedwa. Angithi uma Mkhize ufike ngezinxaze ezimfuno zomndeni ebengingazazi nami ukuthi bahamba izimfuno zomndeni ake sibheke eceleni wena ufunani wena yini uyifunayo kubalekile phela ukuthi izimfuno zomndeni ake sibheke eceleni izimfuno zomndeni njengamanje ake sithathe nje izimfuno zomndeni sibheke eceleni wena njengomnyeni wami zithini izimfuno zakho uthatha lesithembu ngoba uphushwa abakini noma usithatha lesithembu ngoba usithanda into ekwenza ukuthi usithande yini uyasibona ububi baso nobuhle baso lesithembu ukuthi uzofuna ukusithatha uma ngabe ukuthi ngempela izimfuno zakho ukuthi isithembu yasifuna into kanjena ke umuntu wesilisa wonke umuntu wesilisa uyasithanda isithembu yabo so izizathu esenza lokho ukuthi umuntu wesilisa akafani isithembu umuntu wesilisa uyathanda ukuthi yonke into ngathi ngabe yakhe. Qala nje lapha indaba. Engathi nje yonke into ngabe yakhe. Mangabe nje noba u3 ni belonga kimi ngizokwazi ukuthi ngiyibonde ngiyindoda. Ngokwenzani? Ngokuthi ngoba usithathe saba abathathu sibeke bale. Kusho ukuthi ngiyindoda ngivusile igceke lasekhaya. Walivusa ngani? Ngalivusa ngokuthi nginilethele ekhaya. Manginilethe ekhaya nizokwandisa izindlu, nizokwandisa amaphilisi. Ake sifike la ekhaya, ake sifike la ekhaya ke bhuti wami kube sebhadini lokuthi sobathatha zizali. Uzokwenza njani? Uzophinde uyofuna omunye futhi? Wesifo. Angithi lethi kanje. Njengoba ngishilo ukuthi izimfuno isuke ingafani. Shuthi nina ukuba khona kwenu njengamanje kukhona enizokwenza kukhona indima enizoyidlala esigabeni sokuthi ngibe nesithembu akusho ukuthi mawukuthi aninayo inzalo nonke sekumele kube ukuthi la ekhaya ngihamba kodwa ukuba khona kwenu niyawuvusa umuzi ngokuthi ngiyawuvusa nje la ekhaya liyanda kodwa ukwanda kwalo ngiyawuvusa ngingedwa awungihluli umuzi cha ngiyawuvusa ngingedwa umuntu wesifazane okay mhlawumbe lethi iqala la ukuvusa umuzi kuwe nje umuntu wesifazane mawusuka kini uthola iziyalo zakini kuthiwe njengoba uya lapha kuloya muzi uyovusa umuzi ulalela indoda ulalele zonke izimfuno zendoda konke okucelwe indoda ukwenze indoda ingalambi yonke into zonke lezo iziyalo lezo wena ngokwakho masufika la ekhaya ikuphi omele ukwenze indima omele uyidlale nje umuntu wesifazane kahle waphela indaba iqala lapho ukuthi wena mawuvusa umuzi la ekhaya uvusa kanjani kanti umuzi esikhathini sakudala kwakwenzeka lokho ukuthi umuntu ayalwe kuba phuma yogana enze konke okushiwo indoda namhlanje sesinamalungelo yes angeke ngivume ukuthi indoda ingitshele into engingayizwa kahle yabo bese ngivuma ngithi hayi yebo baba yayibona leyo kufanele umthembu cha ngizokuphikisa laba bakudala babengafundile yes thina njengamanje sesifundile yonke into sesiyayazi yabo so laba bakudala babevuma noma ngabe yini noma ngabe uyafika umuntu lapha akafika khona uyaxhaphazeka ngendlela axhaphazeka ngayo athi nje ngoba ekhaya kwathiwa ngiyogana fanele ngilalele yonke into asisayilaleli yonke into manje ngoba mawuphuma uyosebenza ngiyaphuma ngiyosebenza yayibona leyo nto le so okusho ukuthi lento kanje ufuna ukubuza kuwe nje manje ukuthi ubudlelwane babantu besifazane nabesilisa base kufika esigabeni sokuthi bayaganana noma kufika esigabeni sokuthi owesilisa uthanda ukuthi ebe nesithembu noma ekhaya kuphoqelekile ukuthi ebe nesithembu ubudlelwane babo bumoshwe ukuthi kuthiwe seninamalungelo yabo ungangivumela kuloko ngcono uke ngivumela so ngaleyo ndlela leyo
bumoshekile ubudlelwano babantu besilisa nobesifazane makuziwa kwezothando ngesizathu sokuthi wonke umuntu usethi sekinelungelo njengamanje umuntu wesilisa ufikile kuwena wazokweshela wakuchazela ngosizo lwakubo ukuthi inhloso zakhe nje wesethatha isinqumo sokuthi uyogana kubo uyovusa umuzi ilezi nalezi akangangichazela kodwa ngokuthi njengoba ngitshela lezi inkinga zasekhaya mhlawumbe ezenza ukuthi ngifuna uyongivusela umuzi wasekhaya ekugcineni uzolandelwa womunye futhi ozokwenza zona lezi zinto zenzayo ozokuzenza ekhaya angithi akangijelanga lokho angeke kuzoqhamuka sekuvumbuka nje sekuvumbuka okay athi letho iqhathanisele nento mhlambe ozokwazi ukuthi ube nenhluyayo nayo ngesizathu sokuthi sewukholelwa ezintweni zesimanje yabo okay ake size la mangabe umuntu esuka ekhaya thi uyosebenza uyanikezwa imiyalelo ngithi mayinikezwa imiyalelo ekhaya ukuthi hayi mawufika lapha endaweni kanje ngesithi mhlawumbe uyosebenza eGoli noma eThekwini uyanikezwa imiyalelo ukuthi hayi okuthile nokuthile ungakwenzi entodana noma nkosazane kuzoba nemthelele kanje yabo ukulalele konke lokho uhambe uyofuna amatoho yabo mawufika ngale ufike ukuthi isima sibisihle yabo abantu abafani badala ngendlela engafani ngendlela zabantu ayifani isimo ngale sifike singabisihle masifike singabisihle ngale isimo sakho angithi uyazi ukuthi umuntu mayefika ngale wafike walalela imiyalelo akayitshelwe ekhaya ukuthi akoyenza noma ngabe isimo sesibheda kanjani kodwa akaphuma endleleni yabo mangabe ukuthi ufike lapha wafike waphuma esandleni yabo lezi zinto akayitshelwe ekhaya wafike washintsha angabe sazenza wafike sethi laphana senginamalungelo sengiphila ngeenqomo zami lokho kushoyo angithi uyazi ukuthi ekugcineni umphumela wakho nawo uzoba muhle kunjalo nasesithenjini okay so nawe mawusuka kini umphumela wasesithenjini awubi muhle so nawe ke mawusuka kini uyaliwe kwathiwe ufike lapho uhloniphe lapha ndodakazi yabo noma ngabe sekunjani noma ngabe sekunzima kangakanani noma ungafica bethakathi ufice kunemfene ufike uhloniphe uzohlonipha uzomlandela ngemumva uzoyiphakela yini imfene ngoba mina ngizofika ngiphakele uyiphakela yini noma yena uzothi mina ngeke ngikwazi ukuphakela imfene ekhaya ezingaphakela imfene wonke umuntu angithi mayesuka kubunika uyiyayo naye lozobe efikile uzofika kwenza sengisho ke phela ukuthi mangabe ngasakwenzi kwenziwe njani ilokhuzane isixazululo kumele sifika lapho ukuthi okay njengamanje since kunenkinga kanje abantu abadala laba ode kuyibona abasivumile isithembu noma ade kuyibona ade besihlolo zindaba yesithembu kube yibona okuba yibona abahlanganayo hayi mina ngiprefer ukuthi ungitshele kuqala before uzongithatha mawuzongisa kimi mina nje side lami ukhulume nje iqiniso cha mama mangikuthatha kusekhaya hlale wazi ukuthi khona uzokulandela hayi ukuthi ufike kimi ungiqambela amanga hayi ngifuna saqamba mawuzobe ngazi ukuthi uzobe azi kahle ngithi imfuno zakhe into esemqondweni wakhe into akayicabangayo ngithi leyo ngeke ungitshela ukuthi isithembu usithathiswe umkhulu wakho thizeni wena ubungasicabanga ngekhanda lakho ukuthi kahle isithembu ngiyasifuna noma cha mina ngiprefer ukuthi before ungithatha ungisakini ngitshele mama ngicabanga ukuthatha siyovusa umuzi ekhaya okay so lethe njengoba ngikuthatha siyovusa umuzi ekhaya ukulindela ukuthi uzoba sesithenjini ezwe ngami ngingakafiki kubo ukuthi ngiyavuma yini ukuba sesithenjini noma cha ngoba mina esayidini lami hayi cha isithembu hayi okay ngeke kube nesigaba sokuthi mangabe umuntu wesilisa kuphoqa ukuthi ushele ngamanga yabo kulokho kusuke kunezathu ezithile zakhona okay usushelile ngamanga ngiyavuma ngaqoma sathandana ngaleso sikhathi sithandana ngaso kwafika enhlizweni yakho ukuthi hayi lo muntu lo sengimfundile sengiyamazi yabo sengingamthatha ngimbeke ekhaya mangingambeke mase ngimbeke ekhaya ngiyazi ukuthi mase sisekhaya sobabili sizokwenza u1 no2 no3 uyafika kimi uyaxoxa nami ngithi we mama ayisesithandanile yazi isikhathi sesingaka mina nawe sesiyazana sengicabanga ukuthatha manje ngikusekhaya
Yeah. Ngitsheleke phela ukuthi njengoba ngikuthatha manje ngikusekhaya mawuvuma mama. Yazi ukuthi ekuhambeni kwesikhathi ngizomdinga ozoba umlekeleli wakho. Okay. Hayi ukuthi uqhamuke sengikini sewangigaqa iphini ifala kimi wangitshela ngenyongo yakini usuzongifuqa ngomunye umuntu. Uthi akenzeni lokho. Lethi kanjena. Angithi kunento yokuthi mhlawumbe nokunothisa makuthiwa umuntu wesilisa ushelo wesifazane afike ethi owesifazane mhlawumbe kunengane eziwu4 uzobaleka ngithi uzobaleka neke so into isuke kanjena ke kusho ukuthi kumele ngiqambe labanga ukuze uzokwazi ukuthi ufike lapha ekhaya angali vele mawusashela uqamba mama kodwa mangabe sewusebudlelwaneni nomuntu usuthandanile naye lethe inyanga mhlawumbe inyanga ubusaqamba mama usakhuluma mama nami bengisaqamba mama kodwa mangabe sihamba siba serious ngempela ngempilo kuyadingeka ukuthi sihlale phansi sivulelane izifuba before nje ungithatha ungisa kini asihlale phansi sivulelane izifuba yazi ke umuntu wami cha kumele wazi ukuthi mina lokho angikuthanda ngihambisana nakho lokho ngiyakuthanda makuzokwenzeka ngendlela kanje mina umuntu wami ngisuka la ngiyala ngicina la ulayini wami ngicina la angeke ungithathe angeke bhuti wami ungithathe singahlalanga phansi sakhuluma savumelana isikhathi sanamhlanje yonke into seniyenza ngokuvumelana angeke uthi uzongithandana nami almost 3 years or 5 years usucabanga ungithatha uzuvela uyangihubhuna nje uyangithatha ungibeka kini sekuvuka ekseni khamba inko ngingavumanga mina ungazange uzukhulume nami qala ukuthi hayike mama njengamanje sengisesigabeni sokuthi mina nawe sengicela usondele eduze uzongisiza eduze bese ekhaya ubone nokonakalayo ebaleni ube khona nje ebaleni ngeke uvele ukwenze lokho uvele ungithathe nje uyongibeka kini ungazange ukhulume nami what if mina ngimiselanga ngokuthi ngibe kini ngalesikhathi wena ufuna ukuthi mina ngibe kini yabo so ngiya ekuthenini wena bhuti wami mangabe usucabanga ukungithatha ungisa kini hlambuluka ukhulume lonke iqiniso cha mama ngoba usuvumile ukuthi sihambe sekhaya uyoba owakithi manje kwakhumana sizoshiya manje isibongo sakho uyoba owakithi ngicela ke mama ukuthi ngesinye isikhathi makufika mhlawumbe isimo esikanje kungabi ukuthi uyasishwama mawususebaleni noma ngenza ngoba nakho ususebaleni kodwa kube yinto oyazi ukuthi sakhuluma ngayo savumelana noma sangavumelana ngayo kodwa nje kube yinto ehlezi isempondweni wakho ukuthi ngesinye isikhathi kuyokwenzeka ngimtholo wesibili mangabe mhlawumbe mama isimo sihamba ngalendlela yabo before ngivuma mina ukuthi hayi yebo baba ngiyakuzwa cha nizomelana naleso simo kodwa ke esikhathini sanamhlanje njengoba kuthakathana kangaka uzobona yini ubaba mangabe mhlawumbe mina ngimthakatha uzobona yini ubaba mangabe mhlawumbe ethakatha yilo akamlethile uzokwazi yini ukuhlukanisa lezo zinto lezo noma uzomthatha lozomthatha afike mhlawumbe agile imkhuba yakhe ongayazi wena nami ngingayazi ekugcineni kunakho konke mina usungibuka njengomuntu indane wakini usungibuka njengomuntu ongagezi umuntu ongapheki kahle zonke lezo zinto lezo ngoba uzobe ungazi ukuthi lento iphuma umsuka wayo imuphi kanti mhlawumbe umsuka wakhona usuka kulo mamncane osumthathe wamletha la ebaleni wamletha lo mamncane la ebaleni wakukhanda lo mamncane kancane lokho ekukhanda lo mamncane wajika wena wajikela mina esengihlalile nawe ngakha nawe lo muzi kade ungangitshelanga ungithatha ungesakini ukuthi kuzokwenzeka njalo ngithathe lo munye umuntu lo muntu umthatha vele sengisebaleni senginesikhathi futhi ngisebaleni ngaphezulu kwezimo ezithize nakhona mhlawumbe ongahlalanga phansi ngalezo zimo nami wakhuluma ngazo
ovele wakhetha wena ukuthi mhlawumbe ulalela abantu abadala usuqhamuka uzongitshela ngento esikhulunywa abantu abadala sibe singakhulumanga mina nawe sobabili singahlalanga phansi nawe sobabili ekugcineni kunakho konke ulindele ukuthi ngivume ngoba nakho ngaphuma ekhaya ngiyaliwe ungazange wahlala phansi nami wangitshela ukuthi yazi mama uyayibona into ukuthi kanje ngicela ukuthi mangabe sizama mhlambe ingalungi ke sibikele abala ekhaya abadala ngoba phela kahle abala ekhaya abadala bakukhethelanga mina wena wayenza kimi ngoba ungithanda hayi ngoba uthunywa abantu bakini abadala hayi ngoba kwazi umkhulu wakho lo umbeje wenza wazothi mthethe naye intombi yakabani nazi inkomo esibayeni hamba uyithatha cha wangishela ngoba ungithanda ngithi yonke into kumele siyenze sobabili mayihlula leyo nto siyenza sobabili hayi nkosikazi bekunjani lesimo esikanje sisibike kubaba nomama abanaba bakhona ke sizwe kibo ukuthi bathi wena ugijima uyobikela ubaba wakho noma wakho ngesimo sethu sobabili la endlini okufanele ngabe thina sisilungisile sobabili bona vele ngeke beze besho ukuthi hayi ndodana ngikwasha kwacima ngomakoti thatha wesibili uyayibona leyo ayilungisekile kodwa inkinga phakathi kwami nawe bona sebetheni thatha wesibili mawuthatha wesibili izolungiseka inkinga leni nayo awuzange uzohlale phansi nami sikhuluma inkinga asizange sizame ukuthi silungise inkinga uyayishiya lenkinga uyolanda inkinga phezulu kwalenkinga oyishiyayo mayifika lenkinga yesibili osuyilandile iyandisa lenkinga wena oyishiyela nje nawe ngayikhuluma nami njengomuntu wakho njengomuntu osumazi isikhathi eside wayishiya lenkinga nje ikanjalo ngazange uzoyixoxa nami wayixoxa nabazali bakho abazali bakho bakunike advice ukuthi landa le nkinga yesibili uzoyifaka ebaleni le nkinga yesibili uzoyifaka ebaleni iyona ezoqondisa izinto ifike le nkinga yesibili ibhedise kakhulu izinto isiyibhedisela nasekuthenini ushiye vele emuva ungalungisanga wagijimela ukuyolanda phambili ngoba uyitshela ukuthi hayi injabulo yami izophelela mangilanda lo wesibili ngimshiye lo oqala nalenyaka yenkinga kanayo yebo ake sithi mhlawumbe ngiyafika la ekhaya ngiyakha impela izindlu yini ngafenisha ngiyafaka yonke inkinga sekutheni ngamzali esikhundleni sokuthi ukhulume nami ukuthi hayi mama ngoba nakho ngathi abantwana sibathuli kunganjani mhlawumbe ke siyobona odokotela besintu noma ke siyobona odokotela besilungu sebeyakwazi ukucheck ukuthi ufertile noma unfertile yabo ake sihambe mama ke siyobheka ke sihluleke ukubona kubantu mhlawumbe besizulu ke siqale kodokotela bese siya kubantu besizulu sibone ukuthi ayizulungiseka yini lenkinga esikhundleni sokuthi wena uhlale nami phansi uxoxe lokho ukwenze njalo ugijima yapi ngoba umfana kamama nobaba uyotshela umama nobaba ukuthi hayi noma bona bayakubiza ungayanga wena ukubatshela ngasese ngingekho mina ndodana sonesikhathi esingaka unomakoti kodwa manje umakoti akasinikeza abazukulu yayibona leyo nto asinyathela amasimba la ibaleni abazukulu uyayibona yini leyo nto ukuthi inkinga hayi impela ma hayi baba unwaye ikhanda kithi awubaqondi ngqo ngoba yini uyabasaba abazali bakho ukuthi ubatshela ukuthi hayi manje baba uyayibona inkinga besazama ukuthi silungise nomakoti yabo hayi manje baba ngiyezwa manje uma baba bebecanga ukuthi ngenze njani thatha wesibili yabo ngiyaqhuma usufika vele usujabula abazali bami vele bathanda thatha wesibili kusho ukuthi vele lo uyabheda mina vele sengumuntu obhedayo yabo kanti mhlawumbe angizali nje kunenkinga ekhona mhlawumbe kunenkinga ekhona la egcekeni lakini engalungisiwe ngokwesintu noma ngokwabathakathi abakhona emhlabeni esingeke ke sibabalule ukuthi khona abathakathi abakhona emhlabeni ngoba uyazi nawe ukuthi ukuganwa komfana kwesinye isikhathi akubi kuhle kwabanye abantu yabo bengakwenza lokho ukuthi bathi ukuganwa ngobe yini ukuthi simlaya angazali umfazi wakhe
Yeah. Yayibona leyo wena yonke leyo nto leyo awusayibhekanga ngoba abazali bakho sebethe owesibili Yeah. wagquma wathi 180 Yeah. wathi hawu uyamlanda usofika kimi hey mama yazi baba noma lapha bathi ngoba nakho manje wena ukulesimo angithatha owesibili. Yeah. Vele ulindele ukuthi ngingabi nasey. Awazi nokuthi mina ngifila kanjani njengoba wena usungifikela nalenkulumo ekubeni singayilungisile mina nawe lento le. Yeah. Yayibona leyo nto le? Fika ke lo wesibili. Fika lapha yawusuka lapha kubo kanti mhlawumbe nakubo bayisebenzisela yona imbokodo hambela mntanami uyogana bayamgayela ufika la kuwe udamatisi sengiyini mina ngiyinje ngisikhokho phansi ingakho ngithi indaba yesithembu. Okay. Ngiyayibonga. Awungiphethe wangichazele yabo. Ngiyakuzwa ukushoya yabo. Kuukuthi khona amasayidi axegayo noma khona indawo la uthande ngazi ukuthi khona uyayibalekela. Yabo. Okay. Umuntu mangabe ethatha isithembu kuukuthi lento iyahlupha ngokuthi isithembu nisibalekela nje angaze nifike kiso ukuba indaba bethu angifunda ukufika kiso angifunde lokufika angifunda ukuqala nje lento bese bamhlungu ukuthi abaphuze nawo adlula laba sebeke bafika kiso indlela enisichaza ngayo nisichaze ngayo ukuthi senike nas experience ukuthi sengeke ngafika esithenjini yabo. Uyabuka butwami uhamba ngaphandle abantu abanethembu ukuthi ziyenzeka izinto. Yeah. U-experience ngakho ukubuka ukuthi okay hayi cha ziyenzeka izinto. Okay. Bethi mabehleli behlangene umise indlebe uzwe xoxa ukuthi hayi cha khona kunzima. Yabona? Uvela ubone ukuthi hayi kwamina ngeke impela mina nje mina hayi mina hayi. Okay. Ngeke ngize ngilonge butwami ngifuna ukutshela abantu ngeke. Futhi lento kanjena ekuchazele nje ngendlela ekuyiyona yona. Hayi leyo suyicabanga ngayo wena njengomuntu ocabanga ukuthi uyahlukunyezwa yabo. So umuntu wesilisa mangabe ethatha isithembu kusuke ukuthi zikhona indlela noma ikhona indlela asuke senze ngayo yokuzama ukucheck ukuthi okay njengamanje sithi ngikulesi simo lesi kunezathu esenza ukuthi kuphoqa ukuthi ngithathe isithembu. Ngithe ngiyazama ngafika la ngahluleka. Khuluma ke phela nami ukuthi yazi mama sengizame ngaze ngafika la ngiyahluleka sengikwazi ngiyetshe bese ngifike la inkinga iqala senako uyaphambili seninamalungelo ngithi nini ngizothi ngithi ngiyakutshela bese usungitshela ngamalungelo akho shuthi njengamanje ngeke ngize ngikutshele ngamalungelo mangabe nawe ungezungizela ngokuthi uze ngoba vele uthwele lento oyithwele ikhanda lakho mangabe nithandana niganene niyahlala phansi nikhulumisane kahle. Kodwa mangabe uzoza ngokuthi hayi vele mina ngiyindoda nami ngizokuzela ngokuthi vele nami nginamalungelo. Yayibona leyo ngoba wena kimi awusezile njengokuthi lo muntu ngiyamthanda ngamshela ngimthanda ngoba ngimise ukuthi mina naye sibonisane yabo kube nembono kube khona la siphikisana khona kube khona la esenza khona into sobabili ngokubambisana. Okay. Njengoba ushilo nasekuqaleni wena usuza ngalokwakho ukuthi bathe uBrajoli la kaThixo ungezwa ngomfazi. Umfazi akangasukuzwa awusukube uwe ozwa ngomfazi akube umfazi ozwa ngawo. Ake ngibuze kanje unokunothisa yini ukuthi imizi enobaba laba elingafakwa kibo abanolaka ukuthi even ishingane yakho makuthiwa ihele lapha ngoyise bebadala noma phambi kwamakhehla bayithuka ngekambi ihambe yohlala le kuthiwa ihamba konyoko yabo ukuthi leyo mizi leyo iyaphasa ayifani nale mizi le eminye enomakoti abagcina befika emzini bebuye ngenxa ukuthi ayinamthetho. Lonke ikhaya liba nemithetho. Yonke imizi iba nemithetho. Lezi ingane okustraight kakhulu kizo. Yeah. Yizo lezi ezibheda kakhulu. So kodwa mawuzothi uyabheka akwenzeki kuba nebuye emzini lo muntu wesifazane eliqhamuka emzini onomthetho oqinile. Ibuye emzini liqhamuka kule mizi leyo ukuthi
ngisawuxoxela umama ukuthi yazi kube nodaba kanje kwesinye isikhathi mawuyindoda nje kuyadinga ukuthi uqinise ikhanda umthetho wenkosikazi njengamanje kuba nje u1 no2 no3 so wena njengonkosikazi ngizodinga ukuthi wenze ukuthi nokuthi wena njengonkosikazi mawuneqiniso kimi uyibona leyo nto ukuthi kuyisidingo sokuthi yenzeke uzokwazi ukuthi ungilalele nanokuthi kuba nzima ngokuthi onkosikazi bamanje sewukuthi sebethanda ukuphendula too much. Hlala phansi nami ungitshele nkosikazi ngicabanga ukuthi kube kanje na kanje hayi ukuthi inkosikazi thatha namshaleni ibala hayi ngizoshalela ibala ngesikhathi sami hayi manje kodwa kuba nohlalile nami phansi inkosikazi uyabona kodwa ukuthi la ibaleni kunjani abantu abaqhamukayo nje bazothini yabo sengiyabona ke nami ukuthi okay kusho ukuthi kufanele hayi khuleka baba ngizosukuma ngiyoshalela hayi ukuthi uzothi inkosikazi manje amanzi ngwabona ngekho lapha hambe yokha amanzi hayi bo ngizokha ngesikhathi sababani angithi lenti kanje mina njengomuntu wesilisa akwazi ukuthi ngathi ngifika ngibona amaphutha lethe mina angihlali la ngokomsebenzi yabo ngiyafika ngibona amaphutha la ekhaya kodwa ngishiye wena kanti la ekhaya wena uzokwenzani anganike phela ngitshela ukuthi maka scoop awusondele ngapha mntakwethu siyahlala phansi maka scoop yazi ngahamba la kungenjini kodwa manje ngibuya kunje uyabona yini maka scoop ukuthi ku-wrong umthetho lokhu noma ungakunaki ukuthi ku-wrong mawuzoqhamuka nje uqhamuke usuyilento nje oyiyo ngeke vele ngize ngikulalela yabo ngoba ngizokutshela ukuthi hayi uyangibhedela lo kanti mawuhlale phansi nami okungenzeka ngempela kube angiliboni iphutha mina kulento wena oyibonayo yabo wena usulibonile iphutha ngitshele kahleke shothi inkinga iqala ekuthenini since seninamalungelo nithanda ukuthi engathi ningatotoswa kakhulu ebe soft zikhona izikhathi la udinga khona ukuthi mina njengomuntu wesilisa ngibe soft kuwe akwazi ukuthi ngithi mangibona ukuthi uphuma esandleni ngibe soft ngiphinde futhi ngibone uphuma esandleni okwesibili ngibe soft angeke ngize ngiphume esandleni namhlanje uthule wena ungangisoli ngoba ngeke ngibone iphutha ngeke ngibone ukuthi ngiphumele esandleni ngoba uthulile awangangisola ngithi ngizophinde futhi ngiphume esandleni okwesibili uphinde uthule futhi awusho lutho kimi lento uyivalela kuwe ngaphakathi awukhulumi nami ukuthi hayibo uyabona ukuthi kodwa awusahambi ngalendlela ebesihamba ngayo qala manje ukuthi uyahlwathisa buya la ukhona uzenene cha esikhundleni sokuthi ungitshele kanjalo awungitsheli uthule yabo ngize ngiphinde ngiyona okwesithathu uma ngabe ngiyona phuma endleleni okwesithathu qhamuka usuyabhovumula yayibona ukubhovumula kwakho uma ubhovumile mina ngeke ngize ngibone ukuthi hayibo ngibe nephutha ngoba uzange uzungisole kwasekuqaleni yabo kanti bekufanele ungisole eqaleni maqala lenzeka lelo phutha uqala ungisole ukuthi hayibo uyabona njengamanje usuchezukile endleleni awusahamba endleleni ebesihamba ngayo usuphumile ungakuphindile lokho okwenzayo qikelela mawenza into angithi la sibambisene njengokusho kwakho sizobonisana njengokusho kwakho why pho manje usekufanele uqhamuke sewungibhozomela ungazange uzungibonisa ukuthi isicathulo sakho sesitshekile manje sisaqondile uyasibona isicathulo sakho sizokulimaza sikufake enkingeni okay lento kanje yabo mhlawumbe uzoyithatha uyiyamanise nenkulumo mhlawumbe ukuthi ingane ekhaya mhlawumbe noma ubani ekhaya uze wazi ukuthi enze ngendlela okuyiyona yona engabi namaphutha kwesinye isikhathi kuyadinga ukuthi kuthiwa ingane iyathethiswa akekho umuntu ongenalo iphutha wonke umuntu uyaba nephutha so kodwa loyo muntu uyamthethisa awuqhamuki futhi nakhona ukuthi umthethisi uyamuonisha okokuqala iyaganga ingane ingayoxoxa ahlala usixova ngayoxoxa inkomo zingabuyi inkomo ekhaya zingabuyi imbuzi ekseni uvuka uyamtshela hayibo wemfo ubonile ukuthi imbuzi ayibuyanga noma inkomo ayibuyanga hayi mhlambe baba hayi anginaka hayi wonaka ke ngelinye ilanga ungakuphindi lokhu kungenzeki yabo akuphinde mhlambe usixova ngelinye ilanga hayibo wendoda ububonile ngihamba ukuthi inkomo zikuyazi umseko wesibili njoba ngokukhuza namhlanje
hayi baba hayi ngiyaxolisa usuyambheka usixova ukuthi njengoba sengimkhuzile kwaze kwakabili waxolisa uyayilandela yini lento bengikhuluma ngayo noma akayilandeli yeah okay ake sibuye egameni lokuthi ke isithenjini yabo esithenjini ngendlela yokuthi kudala bekuthi isithembu bayazi ukuthi into vele okufanele ukuthi umuntu wesilisa abe nayo bekuwukuthi ngokwenkolelo zakweminye imizi mhlambe kubo ukuthi abakwenza abanye bayakwenza yabo bekubo ukuthi unkosikazi wokuqala kuba uyena ofunela umuntu wakhe odinga isithembu unkosikazi wesibili yabo ngaleyo ndlela leyo bekuba ukuthi wena kuzozothola lo muntu lo engeza ukulwa naye wena uzoyifunela mawukuba ufuna omubi nawe ukhetha omubi kuzungeke lokhu ba nestress sokuthi ke hayi ke manje usethatha umuntu omuhle wara yabo uzubona ukuthi isithembu vele kuyinto abantu besilisa okufanele ukuthi bebe nayo yabo akusikhona ukuthi kunephutha ekutheni umuntu wesilisa abe nesithembu angali bhodwa kwakuqala lapho njengokusho nawe kwakudala lapho ngobani imithi yayingakabikho kangaka emhlabeni nobuba babungakabikho kangaka kuqala bekulinywa kuhlakulwa kwenziwa yonke into namhlanje yonke into isebenza ngemali mawungenayo imali usuke angazi okay shuthwena ngokwakho uchaza ukuthi uzukwazi ukungena esithenjini wena ukuthi lo muntu wesilisa abe nemali ngeke ngize ngingene esithenjini mina ngeke ngize ngingene esithenjini esithenjini kudala yebo zazi ikhona inyanga kodwa kwakungekho lokho ukuthi hayi ubani ngiyamkhipha endodeni yami uyayibona leyo nto ukuthi mhlawumbe ngizohamba ngiyofuna umuntu ozozongilekelela ibaleni egcineni lo muntu loyo bese yangikhipha kwakungekho lokho kudala kodwa namhlanje noma singavumelana ukuthi okay mawuthi ufuna ngibe sesithenjini kunjani umuntu akhetho yimi noma ngamkhetha umuntu ngimthathe mina ngithi hayi lo ngiyamthanda ukuthi abe sesithenjini angizazi indlela zakhe akayihambayo ekugcineni kunakho konke yimi engiyogcina ngithatha imthwalo ngiphuma ngihamba ngikhishwa mhlawumbe yinto encane ukuthi nje mhlawumbe uqhuzuke wawa ngangasho ukuthi ncese kanti sekudlala imithi yalo mina engihambe ngayo ukhetha ngathi hayi u right sibe sesithenjini naye kuyathakatha kulesikhathi namhlanje kodwa hayi kancane okay kakhulu okay shuthi mina ngokuyiphuka kwami lento le mfundiso sokuyifundisa ekhaya awusayenzi leyo ukuthi kuthiwe ekhaya kuyabekezelwa mntanami liyashisa ibhodwe emzini shuthi wena make kwashisa alingishise ngingedwa alingashisi sisobabili nalo wena osumthathe wazomenza isithembu la ekhaya ngoba mali izomshisa sisobabili kunezinto mina engizoyibona zenzeka kuye zingenzeki kimi shuthi phela kumele uye ukuqhathanisa wena weza ngami la ekhaya angeke ngihlale ngingaqhathanisi ngoba nawe kuzobe sekunezinto ongazenzi obuzenza ongasazenzi kimi osuzenza kuloya ungazenzi kimi lento kanje angithi yabo esikhathini samanje ake sithi awukho emendweni awukho esithenjini usekhakini useyintombazane nje awulojoliwe uhleli nje ekhakini khona umuntu ohlekisana naye yabo mawukhona umuntu ohlekisana naye nithandana naye for 3 years akwazi utholela utho ngaye yabo mawungazi utholela utho ngaye sekuwukuthi ke mhlambe kwenzeke mhlambe langalibekelelo awuchupha ifoni yakhe kuqiqe uthola abantu besifazana abawu2 mawuthola abantu besifazana abawu2 angithi emva kwalapho wena sewuzohlezi unaleya nto leyo ukuthi lo wamthemba kusamthembi kanjani uyangijolela yabo so into esiyenzeka lapho wena sezungasamthembi kunezinto sizoyibona sengazi ukuthi akasazenza okushuthi obengakwenza ukuthi shuthi usekwenze ngale yayibona leyo nto so ngaleyo ndlela leyo ukuthola ukuthi lo laba abawu2 abatholile lo 3 years lo bebevele bekhona ngezathu sokuthi wena bewungazi sekuwukuthi ke ulokhu ubona ohappy ngezathu sokuthi wena bewungazi ulokhu uhappy kodwa mase kuwukuthi usuyazi usuyaqhathanisa indaba iqala eqhathaniseni ngizobe ngithintela nje ifoni yakhe ngoba ifoni yakhe yami
akekho umuntu othinta ifoni yomunye umuntu la ngithintelana ifoni yakhe mina that's why ngithi mina ke mangabe kukanjalo shothi nina mele nike ukuqhathanisa yabo ngcono wena ngathiwa uthatha isinqumo sokuthi hayi shothi baba la ekhaya ngicela ukuthi kube ukuthi mhlambe lo musha kube ukuthi uba nomuzi le eceleni engayizi la eduze kwami ukuze ngizokwazi ukuthi ngibe nokuthula yabo ngoba lo muntu lo usuke enaso vele isidimo sokuthi ebe nonkosazwe sibili ngesizathu esithile ngizwisisi sesidingo lapho ngcono ukuthi umuntu athole omunye umuntu ngoba nothi akakhelwe eceleni cha wakhela ukubanjani eceleni kade yapi ezozakhelwe eceleni nje uyazi ngikhona angithi la ekhaya bayakuthola umuntu wakhelwe eceleni sekuthi la ekhaya mhlambe sekunemizi emibili uyanda umuzwa la ekhaya liyanda igceke la ekhaya sikhulisa igceka ngithi la shuthi lo muntu akabe nomuzi wakhe noma kube ukuthi wena wakhelwa wakho ukwakhe ezinye izindlu zibe ningi la ekhaya mangabe ufuna ukuthi igceke lande usukaze ungilandela omunye umuntu ozoyobakhela omunye umuzi lapha ya izindlu ngazakha zibe u30 kuyadinga kodwa ukuthi zibe nabantu abahlala phakathi kuzona bakhona nje abafuni nodadewenu asikwazi ukuthi mhlawumbe sithi siba u4 noma siba u6 yimi uwe ubaba mhlawumbe uma akekho mhlawumbe ingane yethu mhlawumbe eyodwa mhlawumbe bese kuba khona noma ingane mhlawumbe yomaluma ekhaya kwento efana nalezo bese ngithi mina lezi zindlu eziwu30 ezakhiwa zakhela ukuthi kube ukuthi bona labantu abavele bengekho kunezindlu eziwu10 la zakhela ukuthi yiba bazohlala la kulezi umsaphi lo wesibili uzokwandisa igceke ukuthi libe njani la ekhaya sikwazi ukuthi sibe nomuzi omkhulu noma ngabe sekufika esigabeni sokuthi mina nawe esidlule emhlabeni kube ukuthi sikhona isizukulwane sohlezi siphethe lo muzi wala ekhaya siphinde siuqhube uye phambili angisikhona esalezi ingane mina engizobe ngiyizele la ebaleni kuzokwenzeka ukuthi mhlawumbe noma ikhona ingane eyodwa yomfana kuwena yabo mhlawumbe nentombazana noma izintombazana zothu lokho mfana kuvele kube yisilinyana nje noma kube yisitabane ngicela ukuthi isitabane kube ukuthi kuthandana nabafana yabo noma kube ukuthi kuyibhemela ugwayi kuyakhohlwa nje impilo kube yiphara lo muzi wala ekhaya usavukanga uzovusa na intombazana ikhona angeke intombazana uvusa umuzi wala ekhaya ngeke izozala phela kuyisa ingane ilethela iqhubeke kanjalo nje shuthi la ekhaya phela umuzi wala ekhaya sesivusa ngamaveza ndleke akusenani ke yabo uthi isibongo sala ekhaya sisakhuli ukube ngithatha unkosikazi ngamakhaya umuzi lapha ngabe right unkosikazi sibili la unkosikazi sibili la mhlambe sesigoqa nje khona mhlambe wena ungafisa ukusho kumuntu wesifazane mhlawumbe ake sithi umuntu wesifazane sekusesigabeni sokuthi nangu umuntu wakhe uyamtshela ukuthi ayicha yazi umuntu wami bengicabanga ukuthi lana kube ukuthi ngikulandela umlekeleli umuntu ozokusiza yabo mhlambe umuntu wesifazane osesimeni esikanjalo wena ngokwakho sinzi ukuthi awukholelwe esithenjini ungamadvise uthini mina njengoba ngingakholelwa esithenjini umuntu osifazane ongafika mhlawumbe kimi azongitshela ukuthi nangu baba wakwakhe ufuna ukumthathela omunye umuntu so sekungaba nalo mbuzo ukuthi wena enhlizweni yakho uyimisele ukuthi ube nomlekeleli ozokulekelela uma ngabe ungayimisele ngokuba nomlekeleli ungasivumi isithembu ulandela inhliziyo yakho kodwa nje mina esayidini lami cha isithembu ngiyabonga uthetha hayi nami ngicela ukukhomenta ngiyazi ukuthi bizwe interview kodwa nje cha ngicela ukukhomenta mina ngokwami yabo bengathi umbukele ekhaya makuthiwa kunomuntu wesilisa onenhloso noma onesifiso sokuthi abe nesithembu bakwazi ukuthi akhulise igceke yabo mina ngamgunyaza ngimnikeze futhi imvumo ngokuphelele ngiphinde futhi ngimchazele ukuthi hayi mawukube kunamagama athile noma mhlawumbe kunezinto ezithile ongazazi ukuthi zenzeka kanjani esithenjini thina indlela ibuzwa kwabaphambili ngcono kube ukuthi uyobuza kubantu abadala noma uyobuza emakhikhini ukuthi okay mase ngithi esinqumeni sokuthi ngithathe isithembu ikuphi na ukuphi okufanele ngikwenze ikuphi na ukuphi okufanele ngingakwenzi yabo
mina ngokwami umuntu wesilisa especially owumZulu kubalekile ukuthi mangabe kunempoqo noma kunezizathu noma kunezimfuno ezithile ukuthi mhlambe ingagcina ephoqelela ukuthi ebe nesithembu akasithathe isithembu vele indoda iyaba nesithembu uyabo mayizokwazi ukusi-afforda engayibuza indlela kwabaphambili kodwa nabaphambili abasayazi manje indlela basekho labantu ababazi indlela okwathiwa uyibuza kibo phambili njengamanje abasekho abantu abadala ngokwanele nabadala ngokwazi isintu ukuthi kahle kahle yonke into ihamba kanje angisho ukuthi ngiyaphikisana nombono wakho kodwa sengishola ukuthi kuzokwenzeka indlela uyibuze phambili ukuthi uyibuza indlela kanti uyibuza kumuntu wrong ongayazi naye ukuthi le ndlela kahle kahle iyayihanjwa kanjani yabo ngoba ngampela abasekho abantu abadala isikhathini sanamhlanje abazi izinto ukuthi kahle kahle zihamba kanjani uzoyibuza umuntu azoyibuza kuwe ngoba ekubona ukuthi umdala kanti umdala ngokwesimanje izinto ebezenzeka kudala akazazi ukuthi ihamba kanjani akutshele lokho wena uthathe lawo mazwi ngokuthi ngoba ngitshelwe umuntu omdala mhlawumbe ngempela uqinisile kanti mhlawumbe ukufaka ehlathini siyabonga okay sengiligoda nje uhlelo nkosiyami kukhona ni ongafisa ukusho ngoba mina ngingasho ukuthi shuthi mangane imali shuthi isithembu esikhathini samanje sinsebenza namalungu hawu mawungane imali ke nje isithembu sobe sindizela ke kuwe village okay khona mhlawumbe ongafisa ukusho ngaphambi kokuthi ligoqe uhlelo noma mhlawumbe sebo right hayi engingakusho nje ukuthi angalile kubantu besifazane abathanda isithembu ukuthi bangene esithenjini umuntu wenza into akayithandayo nakayikholwayo enhlizweni yakhe kodwa egcineni kunakho konke ufuna ubheke ububi besithembu nobuhle besithembu ngiyabonga sibonga sibonga kakhulu lapho mbukele ekhaya namhlanje besino Sisithembi njengamanje sisicela ukuthi siligoqe uhlelo lwethu besicela ukuzwa ngakuwena mbukeli lapha ekhaya ukuthi uthini wakho umbono ngesithembu isithembu si right noma si wrong sibonge mbukeli sicela usihlangabeze ngokuzayo ungakhohlwa ukusibheka kuma channel ethu amanye YMZ TV Mapetsela TV Imthethe TV danko sibonga kakhulu ithuba mbukeli ukuthi ukwazi ukuthi uhlale nathi ohlelweni lanamhlanje lweMthethe TV sicela ukuthi usilandele nakuMapetsela TV namhlanje besibheka udaba lwesithembu bengihamba noSisithembi singathanda ukuthi sizwe ukuphawula kwambukeli ekhaya ukuthi yena udaba besikhuluma ngalo lonke nje namhlanje yena ngokwakhe ukubona mhlawumbe ngalithatha alichaze kanjani